Siyanibingelela nonke. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much, saints, for joining in. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nibe nathi namhlanje. I'm your host ST Dlamini. Thank you so much for tuning in. uNkulunkulu angigcine kanifihle in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. But before we start the show, I'd like us to pray and then we go straight to the heart of our today's conversation. Yeah, xoliseke ukuqoka iworksuit so kubhizi bazalwane bami. Bengeke iziyenze le episode bese yoloko ugcina sikhomba kude, but ngenxa ukuthi ke hayi umlayezo awukwazi ukuvinjwa iworksuit, so ingakho sithi hayi asize sizoyiqhuba regardless of anything. So siyabonga kakhulu. But before siqale ke ngizothanda ukuthi ke sithandaze simcela uNkulunkulu ngakho konke kuzokwenzeka lapha kule ndawo. Siyakubonga, siyakudumisa uNkulunkulu wethu namandla. Igama lakho lihle kakhulu, liyabongeka, liphakanyisiwe. uNkulunkulu namandla nangaphansi komhlaba yilo uNkulunkulu oyingcwele emazulwini kuthenjwe lona. Siyabonga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Dumo lonke ke Nkosi lokufanele nezibongo zonke zingezakho. We pray, your Father, oh God, that each and every word that we shared here, spoken here, we pray that it brings, oh God, oh Father, in the name of Jesus Christ, supernatural change, in the name of Jesus Christ, transformation, in the name of Jesus Christ. We pray and we believe. uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Yeah, siyabonga bazalwane. Thank you so much. Namhlanje ke I'm joined by a guest ke yethu efika la for the first time. Yeah, sike saxoxa naye for ni about her story of life. But before sizongena nje kusona, ngizothanda ukuthi mhlambe ngiqale ngokumamukela introduce naye ukuthi ungubani, usukaphi, njalo bese singena enkulumeni yethu namhlanje. Angithatha lithuba ngikwamukele ngikubingelele. Mama, niyaphila? Siyaphila njani baba? Siyaphila, ni right? Si right, singezwani. Si right kakhulu. Ngiyazi ukuthi i-experience yakho yokuqala nje uba ngithukile. Uzoba right. Uzoba right. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe uyaqala kuba phambi kwama-camera ngalolu hlobo njalo kodwa ke yonke into inesiqalo sayo. Yes. So siyabonga kakhulu ke mama ukuthi ube nathi lapha namhlanje. Kwabaqala ukubona mhlambe bangathi sinobana namhlanje. Sinanomkhosi wakaMasuku. Ngokusuka la ngidabuka khona, ngidabuka endaweni yasePhongolo eNtombane. Ophongolo. Isigodi saseNtombane. Phongolo ngazi bathini? Down la khona eNcotshana. Nakuma uqhamuka ngapha ngoPiet Retief. Yes, mina ngisebenzise kakhulu iPiet Retief mangikhula. Kusho ukuthi indawo yami iphakathi koPhongolo nePiet Retief. Iphakathi koPhongolo nePiet Retief. Yes, mina mangikhula ngaba sePiet Retief ngoba ngakhe khona, ngisebenze khona isikhathi eside, yonke into yami nje khona. Nginomuzi khona. Then impilo yasikuletha ngapha eGoli. Impilo yasingiletha ngapha eGoli ngoba sengisebenzela khona. Siyabonga kakhulu mama, but before singena enkulumeni yethu angikubonge ukuthi uhlule inhliziyo yakho, uhlule nazo yonke ama-doubts ongaba nawo ekuthenini ukuthi uze public. Ezinye zezinto ngiyazi ukuthi akulula ukukhuluma ngazo, kodwa ukwazile ukuthi ube umuntu okhombisa ukuzehlula nazo zonke izinto mhlambe bezingaku demotivate azekuqeda amandla ukuthi uze public ukhulume ngodaba lakho lempilo. Sibonge nje kakhulu ukuthi pheze kunjalo kukhona konke okwenzakaliye kodwa ube namandla ukuthi pheze kunjalo uzokwazi ukukhuluma ngayo into ekwehlakalele. Siyabonga kakhulu. Mhlambe sivele singene ke mama odabeni lethu. Wangibhalela your story about ikhaya la usuka khona, but angifuni ukukubuza ngendlela yokuthi mhlambe ngicine ungakhona ukuyikhuluma kahle into yakho ngokupheleleyo. Ngifuna nje uyilande sukela la iqala khona
ize ifinyelele la ekukhathaze khona ekuyisona sizathu ke esenza ukuthi sibe lapha namhlanje. Amen baba. Kusho ukuthi mina ngikhulele emakhaya. Ngikhule nginabazali bami bobabili. Ubaba nomama. Yeah. Bengikade kumama besu7, amantombazane su3, mina nginumber 5 kuyi. Intombazane bengingugcina emantombazaneni. Okay. So ubaba masikhula abenalenkolelo yakudala leyo ukuthi umntana wakhe mayiseqomile kumele abonga indaba, benze izinto lezi sokubonga umuzi, bonga indaba nokumisa iduku. Kwakunale wayenaleyo belief yena ngokwakhe. Kusho ukuthi ukukhula kwami isikhathi bese sishintshile kakhulu. Bese sekubonakala kungathi kuyihlazo okwenza lezi zinto ku-age yethu bengasekho busy kangako. Yes. Since laba abadala benza baba right. Okay. Nje kwaba mnandi kwaba umcimbi. So mina mase ngikhula ngizwana nomunye umfana sasiyingane naye. Okay. Kuzwakala ukuthi ngiqomile. Kusho kutholakala ukuthi lo mfana lo umama wakhe ubaba wazi history yalo mfana ukuthi ayikho right. So lo mfana lo shuthi umama wakhe wayengakwaSibanda isibongo. Umama wakhe wayemthole esebenza emakhishini. Ubaba wakhe wayengamazi. Okay. So ubaba bakudala basemakhaya banalento ukuthi kusho ukuthi mawuthandana nalomfana uzozala ingane engaziwa la kama. Okay. So wase sebana ukuthi akamfuni loyo mfana angingathandani naye. Kwabanzima ke mawuqala ukujola awukwazi ujole na usanganiswe lokusanganisile. Kwenzeka ke umfana kwaze kwaloku eshock kuloku kuqhubeka wagcina futhi wasesebana amagama abhlunguke ukuthi mangabe ngiqhubeka nalomfana angeke ngize ngithola abantwana ngiyothola abantwana bashona. Ngoba lapha emzini wakhe akayifuni ingane ezingaziwa ukuthi zingezaphi. Umfana ihistory yakhe ngathi yayithi ngwaseMozambique noma kuphi, kodwa futhi wayekhuliswa ngumama ekhulele KZN engamazi ubaba wakhe right. Umama ayimthole emakhishini sasikhula nje sonke endaweni. So waseqala ke ukusho ligama lakhe lokuthi ngiyozala abantwana abashona. Yase yehla ke kwaba naleyo mpi nje yokuthi ngiyothola abantwana abashone. Nami ngangakholwa ukuthi kuyokwenzeka empilweni yami ngoba ngangicabanga ukuthi nje ngayitshela futhi ukuthi hayi mhlawumbe abesho nje. Kwaba ke nesikhathi ubaba wambeka abusive kakhulu, bekasishaya ngemfubu, eshaya nomama isikhathi esiningi. Kwaba khona isikhathi la ashaya khona umama from ngo3 o'clock kuze kuba u4 ekseni. So mayimshaya umama umshaya ubiza shuthi baba engekho esedrobheni, wayeqeda kade wayengumuntu ozakhela izindlu, wayeqeda ukufulela indlu kunalo tshani laphansi. So lo tshani umama uhwaya bona, mina ngiyapheka ngisekhishini. Mayifika upaka imonto uthi uphuna umkhosi uthi umama la ekhishini uthi ngifuna ngiyele store. Athi ke umama hayi unomkhosi uyapheka, kusho ukuthi kuzomela ngiyeke la ngiyopheka. Base baqala lapho ukuxabana ukuthi waya ngafuni ukuthi mina ngithume. Wamshaya ke, wamshayela leso sizathu kwaze kwaba late. Ngabo ngikhumbula ngo6:30 ngagijima ngaya komunye umuzi kwakukanyandeni kwakunamateksi. Ngavusa ubaba wakhona ngamchazela ukuthi ubaba ushaya umama lapha lokamqala mina. So lo baba wazama ukufonela ubhuti wami omdala. Ubhuti wafona back kwasho ukuthi nayo la iGoli akakhona ukwehla ayekhaya wangehliki. Mangibuyela ekhaya ngathola ukuthi lo kuyamshaya. Ngikhumbula kahle ngaleso sikhathi kwakunombila, umbila wawusesengakanani. Ngangena khona ensimini ngalala ngoba mayemshaya lokubiza igama lami. Kodwa futhi kumbiza kwami athi nomntana mangilwe naye akabuye, yabo.
kodwa mina nginalo ukuthi ngiyasaba ukuthi uzongishaya nami mangivela yeah kuze uyabona kwenzakalani ngoba ngiyabona kwenzakalani. Ngalala lapho ombileni ekseni savuka ngaleso sikhathi ngangifunda uStandard 6. Savuka kushuthi ingane zamama abadala basebesebenza, kwakusele mina nobhuti wami ongilamayo wa-85 bese kuba umfana wokugcina wango-88. Masivuka ekseni ingane ziyageza zesikolweni, thina savuka sakhala sathi asikwazi ukuya esikolweni umama singamazi kuphi. Sandinda samcinga kumama, basitshela ukuthi usePiet Retief kwaba right. Kwafika usikoni wami umama wengane zabhuti wami, wakhuluma naye wasithi sovuka sihambe siyofuna umama. Savuka-ke sahamba safuna umama, kwaba ukusuka kwami ekhaya-ke kanjalo. Mase sihlezi-ke le ePiet Retief ubhuti wethu wayekade ethenga indlu khona. Masihleli khona ahlaba nalokuthi athi ngifuna abantu abami. Ubhuti abusukela eGoli asifika sithathe adrive sise ekhaya. Masifika ekhaya uhlezi kunomamncane, mamncane nawo makhela umuzi wakhe. Makumele singene endlini ntambama athi ningangena endlini yami angidingi. Asinikeze irondo athi asiphekele khona silale khona, right sipheke khona silale khona. Kuze kube late kuze kube nje sijwayele ukuthi vele sisebenzise irondo, so yi-3 siphekela khona silala khona. Athi lo bhuti wami lo wa-85 ngoba wayesiqala nako ba yi-teenager ngaleso sikhathi, athi ucela ukuthi sisebenzise le ndlu yotshani silale kuyo siphekele erondweni. Okay. Cha asivumele futhi singene kule ndlu engakakhonkwa phansi, sithatha ubulongo sisinde silungise sifake imbhede leyigodlameri silale sonke, sesiphekele erondweni silala la. Cha siqhubeke nempilo siye esikolweni. Ngikhumbula kahle sasihleli soyi-3 ngelinye ilanga lo bhuti wami ngo-85 wayegeza ikepisi, lo mncane wayehleli nami ngangenza nje ngikwenzayo, wangena khona erondweni futhi. Wathi-ke kulo ongilamayo, wena uthwala amakepisi la emzini wami? Angimfuni umfana uthwala amakepisi la. Vele wayesengumuntu oqala ukuba busy nje ngestrada bomfana mayikhula mos. Kuthuba naleyo stage nje sokuba busy. Wasethi kubo boyitho lo bhuti wami lo wa-85 nalo wa-88, phakathi kwenu ngiyamfisa uyoba indoda, uyohlupheka impilo yakhe yonke. Angeke nize nibe madoda nina, niyoze nife ningasiwa amadoda. Sathula samangala sisoyi-3. Wasethi wena ngoba ngakutshela ngathi uthola abantwana abashona, namanje ngisakutshela futhi uyothola abantwana abashona. Ngaleso sikhathi ngifunda uStandard 6, Standard 6 7 khona lapho. Okay, kudluleke siqhubeke sihlale naye until azashone ke ubaba. Nomama gcina abuyile ekhaya, usekhaya nje manje umama sewabuyela wazila wenza yonke into kwaba right. Ngiqale manje ngihlukane nalomfana mina lo engangade ngizwana naye khona. Ahamba umfana ezela eGoli angasabuyela ekhaya. Ngitholele umkhwenyana wami wayengwakwaDube khona ePiet Retief, ngidibane naye ekhaya. Ubaba sewashona, bathi hayi uzomletha nje simazi ukuthi uphila nobani. Cha ngize naye bambone bangabi nankinga nje kube right. Kuphela isikhathi ngo-2002 2003 ngibe pregnant firstborn yami. Ngimthole umntwana, mangimthola umntwana loyo okay ngihambe ngiyoteta. Mangiteta umntwana angafuni ukuphuma, ngangena esibhedlela nge-26 December kwaba yi-27 28 lokho ngiyahelelwa angiteti. Usister aze athi ngcono angisusele umhelo, ngangingazi ukuthi wenzani ngoba ngangiqala nokuthola umntwana. Hayi angifake imjovo angenzise yonke into, ajove lapha e-dripini ukuthi ngizosusela umhelo. Ungishaye lo mhelo lo ngiyabona wangifaka ngabo 12, kwashaya ikora to 3 umhelo ongasastop manje uloku ushaya one way. Ngabathe ngiyamemeza ngibathe hayi kuthi mazithi boma 7 to 8
ngingasakhona ukumuva la ngikhona ngiphelelwe ngamandla. Ngizwe lamanesi ekhuluma kancane bathe babengibiza ngosalon ngoba ngangisebenza esalon. Bathi usalon ngathi soyafa. Ngathi kumele sibize udokotela azohlukanisa le ntombi ezimbili. Ngizwa nje kancane ngilele. Hayi nangempela afika udokotela bangicheck bathi bekumele ngetheater ngiyothola umntwana ngisizayo. Akuthiwe sekulate ngisafika etheater. Udokotela eze nenye into eyayumshini azokhipha umntwana. Mayikhipha umntwana shuthi la ambambe khona. Okay, ngikhumbula kahle kwathi ngo5 to 9 wa-onisa izinto wathi uyafaka mayithi uqala uyadonsa wahamba ugesi. Wayekela wangasadonsi. Waphinda futhi angithi esibhedlela kuba nalento ukuthi uhamba ugesi kuphinde futhi kube nama generator kuphinde futhi kwaba on. Mayithi uyadonsa waphuka umshini. Wahlala phansi udokotela wakhanda umshini. Mina angikhona ukuphefumula umntwana uvelile akanyakazi akayiphambili akayimuva. Ahlale phansi udokotela qhaqha umshini waqeda ngabo koraphas ebuka lokho akuphukile waphinde futhi wafaka wamdonsa ke. Shuthi laba bembambe khona walimala umntwana. Kodwa futhi azangashona ngaleso sikhathi waba right. Ngaya naye ekhaya waphila kwaba right nje until kwaze kwaba ngoba ngamthola ngeyi28 ngalabo 9 kwaze kwaba ngabo 11 kwaba nga11 March ilanga lapho umntwana ashona khona. Ushona umntwana ngihamba nobaba wakhe nomama simyise eDumbe khona la kwakuthiwa khona la kwakwaduma khona ukuthi ingane iphathwa ithuku isilwane kwakuthiwa sihamba la siswini. So babekholelwa ukuthi mhlawumbe uphethwe yilokho. Nangempela masifika kulomuzi ofika washona umntwana. Kwakuyi-first born yami leyo ya 2003 ngayithola ngeyi28 December yashona nge11 March. Ngaleso sikhathi bengisasemncane bengingakacabanga ukuthi mhlawumbe lempilo ngizoyiphila impilo yami yonke. Bengicabanga ukuthi nje mhlawumbe ngoba bamkhiphe kabi nje kwenzekile benginaleso story sokuthi hayi kuzoba ngitshela ukuthi empilweni ngizomthola omnye umntwana ngizoba right. Okay, ngathola ke ngahlala kwathi 2005 waphinda futhi uNkulunkulu wangibusisa ngentombazane uletho kuhle. Ngamthola uletho ngeyi14 January. Uletho ngamthola ngeyi14 January. Hayi yena ngamthola kahle shem akaze kube nenkinga. Ngamthola nje umntanami eshaya u3.2 esikali a right a healthy yonke into yakhe right. Waphila uletho ngahlala naye kwaze wakwenza boma 18 months ngihleli naye ekhaya nje yonke into right. But wayeba ngumntwana ukuthi ngikhumbula ngelilanga nje ngihlezi nosikoni wami ngangiwashile ngayizolo ngivuka ekseni ngiyoneka iwashing lokho siyaphambana nje endlini nosikoni mangithi ngiyaneka usikoni athi isikoni nangumntwana uthule ngize hayi simbambe sifone sithola imoto isisetshejuba suke etshejuba umntwana bamfaka ama drip abe right. Cha ithemba libe khona until wahlala ke uletho wase wagula ke after lokho washona leyo mntwana. Nakhona lapho ngisana lokuthi nje ayi mhlambe ngoba izinto nje ezizoba right. Kwaseke sekuqala manje ukuthi sengiba pregnant ngichithekela ba miscarriage. Ngicabanga ukuthi lokho njengefamily yami eningi bengingasho kodwa bengade ngingafihlela umama ngoba bengithi mangichithekele umntwana ngimthathe ashonile njalo ngiye naye ekhaya umama sifike abona ukuthi senze njani kube right. Ukuchitheka abantwana baze baba u2 after labo bantwana angangibathole bephila.
Kwaze kuthi ngo-2013 waphinda futhi uNkulunkulu wangibusisa ngomfana. Umfana nguye ophilayo onumber 5. Ngamethi igama lakhe ngathi umele impilo. Umfana lo ngathi nginabo ma 7-8 months kwangathi ngiphupha sasiye kukhona uanti wami ogane kaMolasi ngathi sasiye khona kunomsebenzi sesiyabuya sihamba nje sonke ngenyawo asihambe ngemonto sizonqamlela ngasekhaya kunesikolo isomile bengifunda kuso sizonqamlela isomile mangithi ngibamba lo dradi ephusheni ngiqela ngale lo dradi liyasha lasandleni mangivusa amehlo phezulu ngibuka ngaphesheya ukuthi isomile ngaphesheya bese kuba umfula kuba kusekhaya ngibuka lapha phesheya kuyakhanya nje ngale light ngaphansi kwale light kunobaba futhi ongizalayo uyamemeza uthi ngoba ngakutshela ngathi ngeke uzothola umntwana namanje ngisakutshela futhi ngithi ngeke uzomthola umntwana ngisakutshela lento engakutshela yona ushe phusheni ngimangale mangithi ngibuka ngaphesheya ngibona kumama wami uyakhala uthi mntana nami ngoba lo muntu ememeza kanje kumele uwele lo mfula ugcwele uzowela kanjani hayi ngiyibone sengiwelile ngisengaphesheya ngisengihamba manje ensimini ekhaya lokhu sasho lo muntu uma ungakayi kubheki angeke umntwana uzobe naye mawufuna ukuba nomntwana uzoya kubheki athi ubhekwa ngamasuku nguye ozokusiza ukuthi ube nomntwana ngihambe ngize ngiyofika ekhaya manje baleni mangizoqala ukunyathela izitebhisi zaserondweni sengimphethe umntwana umfana khona ephusheni ngimgoqe ngebhayi blue kuvela inyawo phinde futhi athi njengoba ngikutshelile manje mase sengisekhaya usekhuluma ngathi ukhulumela phezulu emafini njengoba ngikutshelile ukuthi mawungakayi kubheki umntwana angeke uzobe naye ngithi ke mina mangena erondweni ngena naye khona ephusheni lo mntwana uyagula uqhuma kabuhlungu uqhuma njengalo ngagcina ngimphethe owashonayo hayi mangena lapha kunomama umama khala athi yena ubheki uzokusiza ngani ngoba niyafana naye niyalingana ubheki uzalwa ubaba kodwa nomama wakhe owango-8 sikhuliswe ngumama sonke mina ngiwango-83 athi mama ubheki uzokusiza ngani ngoba nonke ningane aphuma khali bese ngiyaphaphama ekseni ngivuke shuthi mangiphaphama nginale iphupho lokuthi ngize ngiyakhala ephusheni ngize ngiyakhala noma sengiphapheme hayi umkhonyana mangiphuzisa iswasho athi wenze ukuthi ngingakhoshwa liphupho bese ngiyamxoxela lona ngimxoxele-ke ekseni angithengele airtime ngifonele umama ngifonele baba omncane ngibatshela ukuthi ngiphuphile into eso angazi ukuthi ngenze njani athi baba omncane naye ngizokhuluma nobheki kuphele ngiyabona ivikeli 1 ubheki angifonele athi sisi baba omncane ongitshelile ngicela ukhuphuke uze la eGoli ngikhuphuke ngize la eGoli mangifika la eGoli ubheki angise esontweni lama Nazareth wayesabatha angise khona sifike khona kukhulekwe kube right siphume kwakusase no Mshumayeli uXaba wayesase Nazareth loyo baba ngazi noma uyamazi na naye wayekhuleka wayethi la khona kwakugcwala bathi uMshumayeli uXaba uzoba seDorenfontein ngakusasa bathi ke ngize khona ke ubheka avuke futhi ebusuku angise khona sothatha inamba ngoba kwakugcwala athi ngoba ngeke ukwazi ukumbona mawulalile kwaze kwaba sekuseni abantu baningi hayi sithola inamba ekseni sivuke siye khona uMshumayeli uXaba amemezele ukuthi mangabe wake wachithelwa isisu angagezi ibhavu likhona 110 rand wabala nje izinto eziningi ezazenziwa lapha wathi mawufuna ukugeza udinga ukuthi uthole amakhandlela awu2 eliyelo nelimhlophe bese uthola nensipho entsha nevasilaphu
Hayi ubhuti wami athatha imoto-ke lo bheki hamba athenga lezo zinto abuye. Kwakusebusika kwakubanda athi angigeze-ke sime ilayini hayi size sigeze sibe right. Makuphunywa lapha akhipha u-200 lo bhuti wami. Athi sisi buka yonke into engakusiza ela odinga ukuyithola. Intambo baza bathi bakufaka zona ukuthi umntwana angachitheki nani. Zonke izinto ezizokusizayo angithole lo bhuti wami. Ngiyithole lezo zinto ngemali engithathe kuye. Hayi ngibe right. Ngihambe ngekhaya. Uxaba ngifaka intambo athi mase kushaya inyanga yami ngikhiphe. Nangempela ngikhiphe. Hayi udokotela nakhona esibhedlela ngifike ngibatshele history yami. Bathi hayi athi udokotela lo mntwana lo ukuze kube abe right. Kuzothi makuhlangana 9 months siku-operate simsike simkhiphe. Nangempela bamkhipheke. Mabemkhipha umntwana hayi kube right ngibe naloko ukuthi nje ngithola umntwana kuze kushaye boma 2 bonke abantwana bathola abantu abazele bathola ingane wodini mina bangangiletheli ngize ngifonele omunye usisi engangimazi oyinesi ngibuza ukuthi hawu useshonile nalo mntwana ngoba ngiyazi mhlambe senisaba ukungitshela. Athi hayi nomkhosi umntwana akho right. Utholakale awu 2.8 yes waye 2.8 isikali wathi right nje nedi ugwenya bona amanzi angcolile esiswini wagwenya wona shuthi wayephefumula engaphefumuli kahle. Hayi bamzama esheme esibhedlela abe right umntwana ngiphume naye abe right. Ngekhaya waphila ke loyo mntwana loyo waba right. Ukuhamba kwesikhathi ke umshado wami wangasahambi kahle after loyo mntwana sengimtholile. Nami ngase sengiphilela nabanye abantu ngesinye isikhathi ngathola umntwana ke ngaba pregnant waphinda futhi wachitheka okusho ukuthi lo kwakumntwana we6. Olama loyo Bobo. Ngaphinda futhi ngakhulela 2023 ngathi nginabo ma 9 to 10 weeks. Ngabona nje kwehla igazi ngaya komunye ugogo wangisizwa ngifaka intambo ngase ngiphuthuma eclinic bangicheck bathi umntwana right. Bathi bazongibizela iambulance. Ngabuza iclinic nje yayisiduze nesibhedlela. Ngabuza ukuthi ngeke ngikwazi ukudriver ngifike esibhedlela ngoba ngihamba ngemoto kunokuthi ngishiye imoto. Wasithi usister ayi ungahamba. Ngahamba ngifaka ama drip. Ngafika esibhedlela bangilalisa phansi bangicheck. Usister uthe umntwana right. Mangifika esibhedlela umntwana bayamuzwa ukhona. Mangabe esethe dokotela ingcono angise ku scan ngo-2023 cha angise ku scan. Makufika ku scan umntwana akekho. Bathi hayi mhlambe kumele uphuze amanzi uhlale lapha. Mhlambe kube na something esiswini ngilinde phinde futhi bangicheck hayi umntwana akekho vele. Bese bangenzela idate ukuthi ngibuye ngelanga elithile sebangibiza la sebangifaka etheatre bayongiklina. Bese kuthi last year July ngaba pregnant umntwana wami wes8 ugcina. Umntwana loya ngihlalile naye kwaba mnandi nje ngipregnant themayithi boma 4 months. Kwaphinda kwaba nalokuthi ngathi ufuna ukuchitheka ngaphuthuma esibhedlela hayi bangifaka angazi bathi yini isiklash bangisa itheatre bangivala bathi bazongikhipha ngo9 months. Ngahlala ngaze ngateta ke u9 months wami baphinde bangi-operate ngoba ngitetele eForce Rollers. Umntwana nje waphuma emkhulu eshawa 3.8 emihle nje kwaba right yonke into. Ngaphuma esibhedlela umntwana right ngayikhaya angikaze ngibe na next akakaze umntwana amakhwehlela akakazenza next. Ngihamba ama clinic ngendlela abasho ngayo kwazi kwafika lesikhathi sokuthi kube nalento ethi angihambe ngiye ekhaya.
kungathi ngifuna ukuya ekhaya kuphinde kube ngathi kukhona okuvimbayo ngoba ngikhumbula kahle ubhuti wami ayethe uzosinikeza imoto waloka dry ngase ngithi hayi ngcono ngihambe ngale yami ngoba i-right nayo. Ngikhumbula kahle nje umntana kabhuti wami wahamba angazi washayisa imoto zabantu ebusuku kwakumele kube nguye ozongithatha sihambe. Ngamfonela wathi sizohamba Sunday. Ngahlala ngilele kwangathi ongavukela ngafonela ubhuti wami sakhuluma ukuthi esha abantwana bayahlupha usanele useshayisa imoto zabantu kumele akhande zona. Okay. Sakuyekela lokho ukuthi siyahamba ngayitshela vele ukuthi angeke ekhaya. Kwaba ngathi kukhona into engivusayo ngoba ngavuka ngo-3:30 kwathi hambe ekhaya ngalayisha izinto ngisheshe emontweni ngandlule Alexandra ngathatha umntana bhuti wami sihamba sayikhaya. Sifika nje ekhaya sisasuka la Goli ngiyabona ngaboma 8 sawufika ekhaya nje ngoba sasihamba kahle siyimela amasimo ngafika ngo1:30. Sifika umntwana oright siyalala siyavuka ekseni senze sikwenzayo ikhadi lakhe lalithi kumele aye clinic ngayi7. Ngavuka ekseni ngamisa ikhipha unyawo clinic yalapha ngasekhaya bamchecka yonke into right isikali sakhe kwaku 6.2 oright nje emihla kana next. Ngabuya naye ekhaya ngalala mangivuka ekseni ngoLesibili yime ngangene flu ngacela umama thangilalele naye. Mangivuka ekseni ke ngoLesibili ngivuka ngiyamshintsha iphampasi ngiyamncelisa oright umntwana akana next akukho la akhomba khona ukungabe right. Siyamncelisa simbeka phansi vele usasoswana awusikhashanyana siyamthatha futhi siyamncelisa nje ngathi mangimncelisa okwesibili wahleka waba right wazathi mama hawu lo mntwana uyabhubhudla ngathi ufuna ukumelisa kwa right nje oright umntwana wasuyazela ngambeka la sifubeni walala. Kwaqhamuka ingane yomnganami ngathi yathi yamthatha ngathi ayihamba umlalisa lo mntwana. Ngaphinde futhi ngathi hayi uyamthatha umntwana ngamlandela yathi into umlandele uzombeka wena kahle. Ngamlandela umntwana ngambeka erondweni ngimbeke erondweni angithi yazi amarondo izindlu kwenzelwa khona yonke into emakhaya ngambeka erondweni kwakunombhede. Mangiqeda ukumbeka nje ngahlala kancane kwangathi khona into ethi phuma la endlini babe busy belungisa amathuna lo mntana bhuti wami ayishonele ngumntwana sasolungisa ithuna kuba nento ethi hamba uye khona uyoba check. Mangiphuma khona lapha ekhaya kunala kufihlele khona labantu abambachitheka mangizondlula khona kube nento engathi iyangihlebela ukuthi njengoba thina ungasinakile ungathini mawungathola sesibulele lo mntana akho la endlini. Mangizondlula kulabantwana bami abancwatshe ekhaya ngiphuma mangimele ngijumpe ngale kungajumpeki ngiround umuzi wonke ngize ngibuye ngizodabula ebaleni kube nalento ethi ungasahambi phinde kube nalento ethi ayihamba ngihambeke ngidabula ekhaya yimloya ngiyofika emathuneni ngathi mangifika nje ngihlala emathuneni waqhamuka umntwana kabhuti wami endekhaya kwakungasele umuntu omdala kwakulele nje lengane yami nalengane yomntana bhuti wami lengane yomntana bhuti wami yona inonyaka leyami nabo 10 weeks. Qhamuka umntwana wathi anti umntwana uyakhala nami ngiyamuzwa uyakhala mangilapha phezulu ngiyehla mangisathi ngiyehla uyathula umntwana. Mangifika endlini ngifike ngihlala phansi ngithola ukuthi sowuthule ngihlala phansi ngithatha ifoni ngiba busy nje ngefoni kancane ngicheck WhatsApp sikhashanyana ngithashi ngoba seku 12:23 kusho ushone nge-8 July ngamthola nge-23 April ngithi athi ngimncelise yabona into engayibona lapha ayipheli inhlizweni yami namhlanje ngathi mangithi ngiyamphendula umntwana ulele ngempumulo uphuma igazi ngamakhala igazi
aka ngiphathe ngiyamemeza emihle hayi emihle akaphenduki aka respond next ngiphathe ngiyam press esiswini next ngimemeze ngithandaze lapha ngikhale next umntwana akazange azavuku emihle kuze kube manje kufike umntana bhuti wami athi hayi anta simphuthumse eclinic siye eclinic masifike eclinic tholala ukuthi umntwana useshonile so loyo bekumntwana wes8 sure bangishonela ophilayo yiloya ubaba afika kimi ngephupho wathi angiye kuphi uma ngifuna ukuba nomntwana so after lokho ngiphinde ngarelaxa ngoba bengitshela ukuthi umntwana uzoba right bengitshela ukuthi sewayilungisa lento ayenginikeze yona seko right mangilokhu kwenzeka so kodwa manje ngiyamangala okungimangaza kakhulu iloko kwa Emihle ngoba uEmihle akazange aze agula angikaze ngemise eclinic ngemisela ukuthi unomkhuhlane noma unani ngambeka nje noma wafike waklinyeka lapha noma kwaba khona into eyamklini angazi kwenzakalani ngoba okuthusa kakhulu ukuthi mangabe samyise emoshali wabuya ngakusasa noma uEmihle esebuye ebox emoshali wayeloku ephuma igazi ngamakhala still la esidini nangapha wayengathi ushayiwe la phezulu entanyeni wayiphukile nje ukuphuka intamo yayiroundela so angazi ukuthi yini eyamphula lapha erondweni angazi ukuthi kwenzakalani angazi ukuthi kwenzakalani so ngamluza kanjalo kumntanami bese nginethemba lokuthi uzophila ngoba bengimbona khula fresh right nami ngitshela ukuthi sengimdala angeke vele ngisaba nomntwana ba right baba u2 kanti uzohamba uEmihle ezokubuyisela emuva nje kancane ngifuna ukubuza nje kancane nganoma yimi ngingezwanga kahle isizathu sakho baba esenza ukuthi akhulume amazwi kanje yini anenzeni mina ngazi ubaba wayenalento ukushuthi wayengumuntu othi mangabe acasuka manje akutshela into enkulu ebhlungu after isikhathi abeyiloyo muntu nje after isikhathi futhi yena so right so yahleka kodwa lento sokutshelile yona so ngalesa sikhathi ezikhuluma lamazwi la kanje uyayikhumbula into awuyenzile okanye into awuyishilo nje awungeke uzuphendulane nobaba kwakuyiloko ukuthi nje ebunganeni bami ngithandane nalomfana ongaziwa ukuthi ungwakabani ongasiwo mhlambe ngizothi noma kwakwazi ukuthi watholakala abantwini bangaphandle into efana nalezo noma nje noma umama khaya emthole emapu ngingathi noma Nigeria noma ngazo sibanda bakabani wayecasulwa yilokho uphumama ukhona unjani yena njengamanje isimo nje sempilo uyaphila nedi nje uye waphuka ngenyanga ephelile sesibhedlela njengamanje esibhedlela sesibhedlela waphuka ya mhlambe yithi ngakuhambeli phambili mina sesiwami isizathu sakhe senza ukuthi ufike lapha kuthina ngifuna ukukhambela phambili isizathu esenza ukuthi ngize ngifuna ukuthi ngiphume lobala bengisaba ukuthi ngizoduma abantu bazongibona bonke bazokwazi istory sami kodwa futhi ngiyabuka ukuthi lento kusho ukuthi ngiyofanayo ngendlela eyenzeka ngakhona ayiphelile nginalo ukuthi mhlambe mangabe abanye abantu bengikhulekela noma nabangasiza ngendlela abangasiza ngayo mhlambe ngayithola sengisizakala bazalwane bami lapha emakhaya ya nantu udaba lukamama Isinayi lapha namhlanje mina ngicela ukuzwa ngani ya bafowethu uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu futhi akahluleki uNkulunkulu akukho okumahlulayo yazona
isona thiwani yona advice engikunikeza yona leyo mama. Namhlanje ngibonga ukuthi ekhona wonke ama platforms obungaya kuona mhlambe futhi ungathi mawukhuluma kuona into yakho ifinyelela kubantu abaningi kakhulu kudlula into ukuthi uzoyikhuluma la kithina. Thina i-platform yethu i-platform yabazalwane abathandazayo bakholelwa kuJesu njalo njalo. So ngikholwa ukuthi ukufika kwakho la akusilona iphutha nakancane. Kodwa mangilalela istory sakho, mangilalela ngiobserve lapha nalapha, into engiyipick upayo eyokuthi kune altar likhona lapha ekhaya. Lento yokudlula kwezingane nje ayisinormal. Ngalendlela. Kune altar likhona elime ngegazi lezingane. You see, judging from komunye umzalwane singengaba naye la noma kungesisi story sithi masifane, but ngiyabona ukuthi izinto ezisuke zikanje kusuke ukufa kuyinto ya noma ngabe umuphi umuzi. Kodwa khona ukufa ukubonayo ukuthi no akusesikho ukufa lokho, sokunomkhuba ongale, sokunento engale esingayazi. uNkulunkulu siyamkholwa sisiwami, and nginento futhi ethi sizokukhulekisa, and uNkulunkulu uzowavula even amehlo akho, even more ukuthi ulithole usizo. Into nje engikholwa ukuthi uyidinga kakhulu ukuthi impilo yakho wenze ngayo yonke indlela ukuthi uyibeke ezandleni zikaNkulunkulu. Ukuthi impilo yakho wenze nanoma ngabe yini as long nje ibheke uNkulunkulu. Ngikholwa ukuthi uNkulunkulu uyokhona futhi uyokwenza konke okusemandleni akho ukuthi ayivikele impilo yakho. Njengamanje nengane engaka? Ingane eyi-1. Eyodwa egcina iphila kuzo zonke lezi. Yomfana uri ntombazana? Umfana. Yomfana. Angiprofethi. Kodwa ngiyafisa ukuthi ungizwe. Kukuwena mama ekuthenini ukuthi impilo yakho uyiphila kanjani ukuze nempilo yomfana wakho ingabi sentweni ethi mayicishe ifane neyakho. Izinto ezikanjena ke mina ngibuya emakhaya, ngibuya kwaZulu, ekhaya lama rituals njalo njalo zonke lezi zinto sasi zoNkulunkulu. Eyintweni ezifana na kanje kuyaye kwenzeka uthola ukuthi uma kuye kwenzeka into ethile iyomthola umntwana wakho. Cause iba into ethi mayibe ipattern. Ngenxa ukuthi yenzakala kuwena. Ngenzeka nakuyiphinda ithole naye. Imthole. Mhlawumbe ingasamtholi the way wena ekuthole ngakhona, but guarantee nalento efanayo. I'm telling you. Cause lento iyayithi mayenzeka igcine kube into eyipattern. Njoba kwenzeka lento le kuyena, kanti izwe lithile la khulunywa kumama wakhe. Njoba lo mama, njoba la khulunywa kumama wakhe, lase seligcina li-affect isizukulwane sika mama wakhe ukuwena. Uthola ukuthi kuyena mhlambe naye uthothi einganeni zakhe mhlambe kuyogcina kuphila, ngenze sibonela ngisho kuyoba njalo, mhlambe lemise kuyophila 1 nakuyo nayo leyo kwenzeke the same thing. Yabo kube into nje elokhu njalo. So lento idinga ukuthi inqanyulwe. Kodwa inganqanyuleka kanjani? Akukho kuhlula uNkulunkulu mama. Akukho umehlula uNkulunkulu. Kunezinye izinto na athi sithi noma sesibadala silwa nazo.
ezinye zazo akusikho ukuthi ngenxa yamaphutha ethu kodwa izinto ezehlela abazali bethu zabashaya zanganqanyulwa zadlulela kuthina ngoba namanje mase kushona lo mntwana lo bhuti wami wango-85 wangifonela wathi Khosi, wathi yabona lento esayitshelwa ubaba, wathi sisebenza njengoba, wathi bheka mina ngizame kangaka ukuthatha abafazi bahamba, ngiyalobola phela isikhathi umfazi ahambe, uphinde futhi namanje ngithatha omunye. Mayithi uhamba ngemoto unebhadi lokuthi bamphuca imoto, ukugcina nje kwakhe bake bambamba nge-GD6 ezopaka eJardini. Mayithi uyangena babe sebala bamdubula ethangeni bayomlahla somewhere, bathatha imoto bahamba. Ukugcineni bagcine bamthathela iHarisi, yona-ke bajump istop nonsense, bakhipha ifastera, bamngenela endlini, bathi akabatransferele imali, bamthathela imoto, bathatha i-TV bahamba, ayikaze ibuye leyo moto. So wayesho nje lo omncane wayesithole naye khathi esipha lamagama esipha wona, uhleli la Soweto akayi ekhaya. Ukuyenzeka kwesinye isikhathi angifonele athi Khosi ngizokubona, ngijabule ngithi mina ngihlala ngime lapha eSquare, ngijabule ngathi hayi ubhuti wami uzofika, angeke aze afike. Ngimfonela, sifonelwa nguye mayisidinga ngaleso sikhathi. From lapho angeke mawusuthi uqhubeka nawe uyamfonela, angeke sayibamba ifoni. Ekhaya kayi noma kungashona umuntu noma kungaba yini angeke uzumbona. Lo wango-85 uya ekhaya, uyazama futhi ukuthatha abafazi, uyazama ukuhlanganisa kodwa futhi akuhlangani. Bese mina abantu abami bayashona. So lo wango-85 wangihlala nami phansi wathi uyabona ukuthi lento ubaba sinikeza yona iyasebenza njengoba injalo. Wathi umsize nophi, akabuye ekhaya nangebhadi. Ingane zakhe ihlala nomama, akazazi nokuthi siyaphila, akanandaba nje. Even kwanengane nazo sina stress ukuthi ubaba akabuyi nje. Usuneminyaka hamba, ohamba zincanyana. Ula Soweto. Lahle likhona yakhenika. Akayi ekhaya nangebhadi. Akayi. Yeah. Akekho umuntu ongakusiza kulento. Angifuni uqamba amanga. Ngaphandle kaNkulunkulu. Phela. Akekho umuntu. Because lento iyacaca. Ngizamile shem, yazi ngizamile noma ngingakazi angisiyo umuntu ojwayele ukuphuma ahamba abantu, ngiyaye ngizame ngokuthandaza noma ngiye kulabantu abathandazayo abawenza iswasho. Ilokho engiyaye ngozama. Ngihamba uzibaqede swami. Akekho. And into esuke ikhulunywa umuntu okuyi-authority ikhuluma phezu kwakho inamathuba amaningi ukuthi yenzeke. Uma ngithi okuyi-authority ngikhuluma njengomuntu onjengomzali wakho. That is why kuhlezi kushunyelwe inkonzweni ukuthi khuluma kahle nomzali. No. Kuhlezi kushunyelwe kuthiwa bazali khulumani kahle nabantwana benu. Ngolimi ledala. Once wakhuluma into nje because uyikhuluma ekwi-authority. And uma ikhuluma ekwi-authority inamathuba amaningi ukuthi yenzeke. Uma kwakuyimi ngikhuluma nje mhlawumbe kwakuyoba into nje eyizoyihambela nomoya. But uma isuke ikhulunywa umuntu okuzalile mfana. So ingakho ngithi ungamamba baqede. Bonke la bantu abaclaim ukuthi bayasizana kuzo zonke lezi zinto. Mina nje uyedwa umuntu engitshela ngayo ukuthi angakusiza kulento nje mina siswami. Angifuni futhi uqamba manje futhi no doubt kuleyo. Ngisiqiniseko. And ingakho ngithi futhi manje kuwe and you need to take a very good decision ngayo lento ukuze nabantwana bakho
bengabi sesimeni esifana nalesi, because ubudedengu oyobenza manje uyobafaka engozini even kwabona. Nami vele sengicabangela yena lokhona. You see. Ubudedengu bakho oyobenza impela uyobafaka engozini. So uma ulokhu uqhubeka uhamba angeke uzusizakale nje ngomqamba manga. Kule angisho ukuthi ngiyabadiscredita laba abasizayo ngendlela kodwa this is a very sensitive issue. It needs a strong spiritual help. Ngale kwalokho akekho omunye umuntu ongisiza ngaphandle kaNkulunkulu straight. You need Jesus, my sister. Akamana ngikhumbule Nkosi yami. You need Jesus to help you kuyona lento. Akamana ngikhumbule uNkulunkulu. Jehova. I'm telling you, you need Jesus swami ukuthi akwazi ukukusiza kuyona yonke lento le but siyamkhola uNkulunkulu. uNkulunkulu siyamkhola. Injani impilo manje nje? Uphila kanjani? Sinjani isimo ke sokuphila? Sesingasabuki isimo sabantwana kuphela. Hayi isimo asikho mnandi. Ngisebenza kwenye ikhampani emabhasi lapha engihlala khona. Akukho mnandi ngalendlela. Umsebenzi wakhona indawo nje siyasebenza nje. So angazi ukuthi ngizothini, isimo somsebenzi asikho right ngalendlela. Ngumuntu odrive amabhasi lawa aweyingane zesikole. Ngiyaye ngisuke la Nature ngise Soweto eSikweti ngifike ngipake khona ngishayise ntambama. Nje ngiyasebenza kodwa futhi kuyafana nokuthi angisebenzi ngoba makuvalwa ikole bathi no work no pay. Ngoba sizovalela uDisemba nje shuthi siyogcina sihole nge-15. Angikhulumi amabonus vela asiwatholi. Siyogcina ukhola nge-15 siyoze siqala ukusebenza nge-15 January makuvula ikole. Angazi ikole ziyayivalwe la ngabo isiba inyanga yonke ngoDisemba. Siyoze siqala ukusebenza lapho. So nje and enye into ukuthi isimo sami njengamanje ngithe mangabe ngiya esontweni noma ngichazile umama mkhokheli wami oyiNazaretha wangitshela ukuthi kumele ngithole imbuzi ezu2 ezokuthi ngenzele laba bantwana abachitheka ngoba abanye babengabonakala ukuthi bawubulilo obunjani. Wathi shuthi kumele ngithole imbize eyomfazi nembuzi ubaba ukuze bazobe sekuza laba sesontweni bangenzele lo msebenzi ngendlela yesonto. So ngibona ngathi isimo sembuzi singaphuza ukuhlangana for mina okwamanje ngoba isimo sami nje ngoba kuzoba bengithi mhlambe ngifuna ukwenza makuzoba uChristmas ngisekhaya nami, but ngiyabona ukuthi isimo sami ngendlela esingakhona ngiyogcina ngihole imali encane kakhulu for ukuthi ngingakhona ukuzikhava ukuthi ngimane ke ngishiye ngenzele labo bantwana umsebenzi ngoba ngendlela nabo abangakhona nginako lokuthi mhlambe kukhona okungahambi kahle noma babona ngathi abanakekile. Uyabona mase umuntu ochithekile uyachitheka ugcine ngokumncwaba ungasamenzeli lutho. Mina yodwa into engisanda ukutshela yona sisiwami. Angithandi waste imali. Kuzona zonke lezi zinto nje ubusho nayo indlela yakhe yokusebenza ayikho kahle. Abanye abantu okay angikhulumi kabi ngomkhokheli wakho but sengiyakhuluma nje in general. Yes. Abanye abantu bayakwazi ukuthatha iadvantage yesimo somuntu. Bakutshele lokhu nalokho. You see ukuthi nje letha lokhu kungalungu, lethe lokhu kungalungu, letha lokhu njalo uhambe komunye naye same thing njalo. Uyabona ukuthi kanti isitha siletha ifrustration nje phezulu kwenye letha inkinga phezulu kwenye. And then ube nento ukuthi vele nemali angisenayo okusho ukuthi njoba kuqhubeka lokhu kwenzeka zonke lezi zinto ezimbi kanje it because angizange ngiyenze lento abangitshela ukuthi ngiyenze. Iphinde kwenzeka okunye because eyangazi ngiyenze lento abathi ngiyenze. Ingqondo yakho nawe igcine uphila uziblame njalo. Ingakho ngithi mina kuyona yonke lento esiyenzakalile mina I advise you nikela impilo yakho nje kuNkulunkulu. Uyena ozokwenzela yonke lento. Nikela impilo yakho mama kuNkulunkulu kakhulu.
but ke njengoba usushilo ubona namba abantu emakhaya njengoba usho ukuthi awusebenzi kahle mhlawumbe ukhulume nabo udinga umsebenzi kanjani unaziphi izinto yeah hayi akukho okuningi enginakho ngeke ngasebenzisa salon dala bengenza inwele kakhulu ngase ngenza ke ngenza ucode 14 enginako njengamanje ucode 14 engikusebenzisayo sinemnyama kakhulu futhi unakho mncane uzokwenza 2 years manje ngoDecember but i-experience enginayo eyamabhasi ngoba since ngawuthatha ngidriver khona lapha engidriver khona amabhasi njengoba ngisadriver namanje lamabhasi othola ukuthi oma long distance na ungakhona ukwabamba la uthola hayi ngawabamba nginankinga nawo makuyibhasi nje anginankinga makuyibhasi yabo la uthutha eThekwini hayi anginankinga anginankinga ngiyacela bazalwane bami asimsizeni nangumzalwane wethu yet sibe simnxusa noNkulunkulu osizweni la spiritual ukuthi akwazi ukusizakala futhi and again nanendaba yomsebenzi njengoba seyishilo no code 14 une experience yokudriver amabhasi mhlawumbe khona ulwazi ongaba nalo nawe kungesikho nje ukuthi mhlawumbe wena la ukhona ikhona indlela yokuthi angikhona ukuthola umsebenzi because ngiyazi amakhampani wamabhasi asebenza amabhasi amaningi kakhulu mhlawumbe wena ikhona indlela oyaziyo ukuthi angenza kanjani ukuze akwazi ukuthi athole umsebenzi ongcono aziphilise nomndeni wakhe akwazi ukuthi aqhube impilo iqhubeke njalo egameni lika Jesu. Sesifika sekugcineni. Amen. uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu. Uzokusiza. Ngifuna ukunikeza nalesiqiniseko sokuthi awufikanga ngephutha la. Uzosizakala. Nabazona emakhaya bazokukhulekisa. Futhi nomsebenzi uzowuthola. Amen. Lo ufunayo. Uzoyibona nawe impilo yakho ishintsha nje. And nazo zonke izinto esezenzakalile esidlula. But over and over I think even ekhaya uyadingakala umkhuleko. Kakhulu. Because kuyacaca ukuthi ekhaya kune altar elikhona. Ukuze ke lingaphazamisi nabantwana babantwana benu. Njengoba unabo ubhuti njalo anabo banabo abantwana. Kudingakala umkhuleko lapha ekhaya kini. Ukuze lesi simo sikwazi ukuthi kuthiwa umlando ngalokho uyiphinda uziphinda ngoba nakho ukuthi usizakale wena kodwa mawubuyele ekhaya uqale phansi. So kwamele ukuthi noma usisizakele nasekhaya ibe khona indlela yokuthi usizakale uze noma uye ekhaya ingaqali phansi into yakho yokuhlukumezeka ngokukamoya. Amen. Bathi ke uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu. Sibonga kakhulu mhlawumbe mama nabadinga ukuxhumana nawe bakuthola kanjani ke? Wenda bazomsebenzi njalo yeah. Hayi ngasho inamba yami. Yes. 076 Yes. 3271 Yes. 038. Ayiphinde mama. 076 3271 038. Inamba engitholakayo kuyo kuma calls nako WhatsApp. Okay. Bafowethu senzwile ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu. But before sivale ngicela ukuthi uthandaze nje kancane mama and then bese sivala ishow yethu ke egameni lika Jesu Kristu. Baba siyabonga ngegama lika Jesu siyakudumisa ngempilo kaSisi uNkulunkulu namandla ngegama lika Jesu siyamthandazela umqinise umupha amandla nakho konke akufisayo empilweni yakhe siyathandaza Nkosi
ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, O God, that you give her strength, the power, uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, and everything, oh God, uNkulunkulu wethu oyingcwele, that is not of you, uNkulunkulu oyingcwele, naphezu kwempilo yakhe, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, sihlulekisa yonke imimoya edonsela impilo yakhe phansi, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba onamandla, I pray, mighty Father, mighty God, in the name of Jesus Christ, we pray, O Father, uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, umndeni wakho wonke, ngegama lika Jesu Kristu siubiza egameni lika Jesu Kristu, siyawucwilisa egazini lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, siyathandaza, uNkulunkulu wethu onamandla, zenzele wakho umsebenzi, udumo lonke lupheleliswe kuwena, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We honor and we love you. In Jesus' mighty name, of God, we pray. Amen. Amen. Bazalwane, siyabonga kakhulu. Thank you so much. May the good Lord continue to bless you. May the good Lord continue to keep you. Nanlapo emakhaya. If you want to come to the show, 0788 417 844. Ngiyazi ukuthi kungekudala unyaka siyawugoqa. Ngithanda ukusho nje lamazwi lawo. Lokho kungenzakalanga kulonyaka obukufisa, ake simkhulu uNkulunkulu nangonyaka uzayo egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga mama. Yeah.